Ngihlushwa uthando, ngihlushwa uthando bengingalilindele. Bengidlalisa amazwi njengomfana, njengongize ngidlala ngenkotha. Kusalula ukuthi ngiyathanda, ngingalazi nokuthi lisho ukuthini lelo gama. Yazi mina bengiqonyela ama-show offs, nginama-relationships ango-on and offs. Bengichomela abangani ngiyibhokolo, baze bangivume nabo, baphethe ngelithi vele phela wena usonkondlo. Cha, angikwazi ngesiphiwo sami. Nawe ntombazane ongithandela ukuthi nje uyosiza uxega eduze kwami. Ngihlushwa uthando. Hhabi indaba yami leli lami. Nginomuntu wesifazane oyisimanga, kuhlula sengone kanganani, avele athi, "Hey babe, there are people God give to love us, but we can't choose them for ourselves. That's our parents." Aphinde athi, "There are people given to love us, but we can choose them for ourselves." So mina ngikhethe wena ngco. Baby girl, you're my evergreen, imbali yami eqhakaza ubusika nehlobo. Kuthi ake kufake indandatho, ngikuthathe siwele umkhomazi, siye phansi ebhulo ohambeni isigodi, kujabula amangwekazi, uyonyathela emabaleni alo muzi omuhle ogodla indebeni. Ngihlushwa uthando, sengiphenduka ishimana. Angiyona lethapha ethanda ukukhipha amantombazane. Ngihamba ngijola public, ngicebeleke, 'cause amehlo amahleze everywhere nowakwami. Singabuya sesixabene, but uma ngihleli noThulisiwe wanele usizo. She's my another half, angibabona abanye. Sengihlushwa ukuthi-ke life is unfair. Ngihlushwa uthando. Ngizokhuluma iqiniso njengomuntu efa sengivala. Yazi ngamshela ngamthandi. Eish, mntasekhaya, ungangizwa kabi. Uthando lethu lukhule njengebhondi kamama nomntwana osesiswini. Angithi mina uthando bengingalwazi, kepha isineke sakhe, inhlonipho yakhe, izenzo zakhe, yazi konke kuvele kwaphenduka amagama. Kumanje ngimthanda ukufa. Mashinga lishimane sikaniphethini. Hhayi, iyahlangana le website www mina plus wena dot sisemathandweni. Ngizoyifaka ungqiyi egcineni. Mamas liyakuthanda baba siza poet. Kuhlushwa uthando. Othi indaba ezitha ubanzala ebukhosini bayede nabe sengicela ukwehlela ngezansi.